We talk football SA. MTN 8+8. Orlando Pirates 2, Durban City 1. My brother, what's your name? Igama bani mfowethu. Mighty mina ngubhakani Patrick Lekgotla. Patrick Lekgotla. Yeah. Ubona kanjani umdlalo namhlanje? Mina umdlalo wena bhakani. Yabona lo mdlalo namhlanje lento engibatshele yona ukuthi iDurban City ngeke sisokole kakhulu. Yeah. So ishaya nje ku extra time. Ilento engibatshele yona ukuthi noma singadlala kanjani, ukuthi extra time sofika kuyo sishaya khona. Yes. And kulento ezekile. Sishaya khona. Awungena simithi. Sishaya khona. Mina ngithi extra time ulaseshaya khona. Yeah. Sishaya khona. Ngempela kwaba njani? Ngempela kwaba njani. Mina ngisenga mina ngibhakabha. Yeah. Uthi kumnyama kubomvu ngibhakabha. Ayazi amakhosi. Ungakhulumi. Azoyenza. Ayazi amakhosi. Lawo ungakhulumi. Lawo ungakhulumi yabo. Labo siyakibi. Manje next time ngadrowa bo. Yeah. Sifuna bona kanye kanye. Uma singathola bona hayi. Siyathini. Ukampani lungu nimthatha. Ukampani lungu buye kuSiwelele. Uyathelela lapha. Kodwa uSiwelele yabona lungu. Mina ngimthanda kusuka kuSiwelele. Ngasho bona iPirates from Siwelele. Njengoba yakhumbula iPirates iSundowns ishaya ePitoli. Wasokolisa kakhulu. Washaya 3 goals le. Eyani? Ukuthi ulwela iPirates. Yazi ukuthi akutshorabe kuwela i-goal difference. Uyangithola. So wathi yazi lezo ngoba score 7. Thina sokora 4. Lezi abiyaza sokora 3. Bese kuba square up. Uyabona nomunye lapha kuMaZulu. Ukhona number 25 lapha kuMaZulu. Nathi ngiyamkhohlwa igama. Lo mfana umnandi kakhulu. Uma sikamthola. Asikamthola. So ngimsho. Kena ukushite wona. Tony. Inkinga. Kodwa nawe uyayibona. Hayi ngiyabona. Sazobuya. Siyabonga. We talk football SA ungakhohlwa. Sazobuya talk football SA. Siyabonga talk football SA. Siyabonga